Akuvami umusa, akuvami umusa, akuvami iy'busiso. Pastor wena lo wayichaza amaphupho. Le namba ngiyisebenzisa ngoba uyimemba noma-ke uyanikela kwi-channel. Uma ukuthi awuyona imemba and awuyimisele ukunikela kwi-channel, ungayisebenzisi, ungangifoneli, gcina khona la ku-YouTube kuphela. Uzofona kusuka ngo-9 kuya ku-5 ntambama from Monday to Friday awungiwhatsappi. Abantu abayeke ukungiwhatsappa, abayeke nje. Hlengiwe Mthethwa ameni mkhulu. Mina ngiphupheke usesikhwameni sami unogwaja sivaliwe ngazi ukuthi hawu ngawubamba awu ngawubuka hawu ngawubisela esikhwameni ubusemncane nje ungemdala. Hey Nkulunkulu wami yini unogwaja it's a rabbit. She saw a rabbit in her bag and then she took that rabbit and looked at it and then put it back in her bag. Huh? Wow. Nake singakusho-ke ngologwaja uma ubambile nje uphethe sesithi uphethe nje logwaja ngesikhwama noma ngesandla kuyafana. One, ngokujwayelekile kuwuphawu or ngokujwayele uma ungenzi kuphupha unogwaja omncane, wuphawu oluhle uma uwuphethe. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi unobunhlanhla nesibusiso osifumbethe njengamanje futhi ungase uphumelele maduze. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha unogwaja omncane uphawu oluhle uma uphethe, olungasho ukuthi kungenzeka uzokhulelwa noma ukhulelwe njengamanje noma-ke uzokhulelisa omunye umuntu uthole ingane enhle futhi ehlakaniphile ngokuhamba kwesikhathi. 3 kuyenzeka uma uphupha unogwaja omncane kube uphawu oluhle uma uwuphethe olusho ukuthi kungenzeka unomlingani omuhle noma uzomthola-ke maduze futhi uzokwazi ukumgcina nokumbamba angakushiyi ahlale nawe yabona shuthi into ngendlela owenza ngayo izokwenza ukuthi aqhubeke ehlale nawe aqhubeke engakushiyi yabona ngenzeka ngekorobela lelo nalo lento uyikhulumisa uyivuthuza lapha ekudleni kwakhe wena yabona uzohlala noma-ke umphethe kahle wenza kahle lokho kuzokwenza ukuthi eqhubeke ehlala zinze. Number 4 kwabanye ke uma uphupha unogwaja omncane kuwuphawu oluhle uma uphethe ungasho ukuthi kungenzeka ubusiswe ngamathuba amahle noma-ke uzobusiswa ngomsebenzi ongcono nowuthandayo okanye uzobusiswa ngomklamo omuhle onenzuzo. Lindela umvuzo omuhle. Lindela okuhle, lindela impumelelo, lindela uthando. Siyabonga.